Ake sililizele. Namhlanje sesino Mr. and Mrs. Zulu. You are now Mr. and Mrs. Zulu. Sungwazulu. Ninyamanye, nimzimba munye. Siyabonga kakhulu. Sibonge kakhulu. Siyacela ukuthi ke sithathe isizotho kokugcina. Okugcina nje. Ngicela ukupha lelizwi lokugcina ngci. Indoda ayinike umfazi okumfaneleyo. Nomfazi enze njalo endodeni. Umfazi kanamandla phezulu kwakhe umzimba, kepha indoda enawo. Kanjalo nayo indoda inamandla phezulu komzimba wayo, kodwa umfazi onawo. Ningagodlelani kuphela kube ngokwesikhathi nangokuvumelana. Kepha abaganeneyo ngiyabayala, kungemina kodwa kuyiyo inkosi, ukuthi umfazi kangahlukani nendoda yakhe. Kepha uma kwenzeka lokho, ahlale engaganile kumbe abuyisane nendoda yakhe. Nendoda ayingahlukani nomfazi wayo. Uma kwenzeka ayihlali ingaganiwe, kambe ibuyisane nomfazi wayo. Sishadisa siyahlanganisa into engeke ihlukane. Sifaka abantu eringini. Ugada into eyodwa Zulu. Nkosikazi unemlomo emibili efanele iphakele. Phakela yombili lemlomo. Ngoba khona umlomo ozokumangalela mongophakela. Usumnikile rice nestamp. Kuzoba nenkinga makhona umunye ongawulalela. Indawo engena kuyona nithola kuqala certificate ingakangeni. Unikezwe license ungaka practice ukuthi kushayelwa kanjani. Imishado ayifani, ungafanisa umshado wakho neyabanye abantu. Umshado nomshado une culture yakho. Then shada hlala nomkakho ngeculture yini. Niphile, nihlalelane, nize nihlukaniswe ukufa. Ningayikhopheli intayela zabanye abantu. Futhi ningabamonela abanye abantu ezintweni zabo. Kodwa fundani ke kokuhle okunganisebenzela. Ngoba kona konke okwenziwa abantu emshadweni yabo okuzonisebenzela. Yenzani nina okuzonisebenzela emshadweni wenu. Uthanda umkakho baba. Ukwenze konke kodwa thanda ingane yabantu. Thanda ingane yabantu. Sekwenzekile konke ingane yabantu yenze njani? Abantu besifazane bayashesha ukubona indlela omthanda ngayiqaleni uma ngabe isishitshile. Ngicela nithinta umakoti nazi isilwane la sisuke singaze siluma umakoti. Bayashesha ukubona indlela obathanda ngayo uma isishitshile. Thanda umkakho baba. Xoxa izinto nomkakho. Communicate nomkakho. Nihlale kahle emagebe emshadweni wethu. Ungayijikeli lenkosikazi. Bahle bonke abafazi eminyama. Kodwa lo ungowakho uyikhethele wena. Muhle kakhulu ufanele wena. Ngabe ncoma baba. Nawe ncomo wakho. Nawe ncomo wakho, thando wakho. Lento oyibona kwabanye vele uyenze komkakho. Umenze kahle abe right. Thanda inkosikazi yakho magebe. Because ngeke usize ngalutho ukushiswa ilanga. Uma inkosikazi yakho ungeke uyenze njani? Uyigeze, ukhulume kahle. Ungakhuluma amazwi ngelinye ilanga yomlulazi, ungamlulazi. Incwadi yeZaga 6 ithi loyo ophingayo ihlazo lakhe elikhulu aliyekwesulwa. Yo, sengiyahamba. Ake ngishayele sengipha nomphakathi. Incwadi yeZaga 6:32
6:32 ophinga nowesifazane akanakho ukuqonda wenza lokhu ukuchitha owakhe umphefumulo uyakuthola imivimbo nehlazo nenhlamba yakhe ayikwasulwa nasemazulwini. Sengiyahamba ngoba ngicathi yophinga ngomzimba walo naloma icabanga uphinga ngomzimba walo ophinga nowesifazane wenza lokhu ukuchitha wakhe umphefumulo nehlazo lakhe lokwasulwa uthuwa ngenhlamba engene ukuxolelwa ngisho emazulwini. Thando mka nithandane kumnandi emshadweni kumnandi ungezwe abantu bethi hayi emshadweni ngathi abangaphakathi bafuna ukuphuma abangaphandle bafuna ukungena siyashada la kumnandi. MC, thank you very much. Siyabonga ubaba umfundisi obesibophela ngokujwayelekile emshadweni ke kuboshwa amafindo umshado ngokujwayelekile. Namhlanje sithi sizobopha lona futhi hayi wafika umfundisi wasenzela inkinga wavele waweldela into engeke izihlukane lena amagama akhulunywe lapha onke makhulunywa ke madodeni siyethulela nje thina siyamadoda makhulunywa ngomama makhulunywa ngathi omama bakikizela igo uyabona lento ungathi ngathi yonke into kodwa makhulunywa into ebhekwe kubo vele bethule du into esiyibonile ke kulomshado hayi asambeni siyokubeka njengoba kushiwo bamakhe asikumukeli nje indaba ye-divorce asiyimukeli futhi mawusudivorcileke ngenkani yakho ubona ngoba singasakuthanda noma singasonta nawe sicule nawe namaculo aculwa wena siwanambithithisa ayikho into esibe sisayithanda nje ngawo amphathi-ke mawuqhubeka uma ngenkani etafuleni ushumayeza asiswa lutho ungashumayela nje uniqhubele ngenkani yakho kodwa thina sosingazi sithupha umama siyayizwa lento ishoyo umama wasukhuluma ngoMathewu wamchaza kahle kangaka umama into usunaleta ngasi bathi stigma uhamba nebala nje lingaphindi lisuthwa yena uyakhuluma inkinga wadivorce mawuwesifazane ufika kini uthi hayi makoti ubhuti akakuthathwa siyezwa sisi inkinga iphi indoda yakho wayishiya kanjani eyakho kuthiwa nje awuphinde ufana nespoke awumukelwa ndawo mawudivozile sorry mawudivozile kodwa khona into enjani siyabonga kakhulu okuningi sokuxoxa laphana sesishawa umoya asidlali masuke sishadisa sishile ilanga size sikuthuthelele bamage bese sikubanga leli ilanga ukuthi sashe elangeni wena uthi awusamfuni uthi uyachaza isizathu ukuthi kube nalokhu kanti so understanding lutho njengoba ethe umfundisi nasemahlazweni akukho si-understandayo amanye amadoda ethi bese kuchaza icabanga siya-understand ukuthi kwenzakaleni kanti asi-understand nabesifazane bethi wena-ke kuwuwe sithi noma kunjalo inkinga ushadile sipendile DJ Bakhiti
Beningekho umuntu engizomthanda kwatshintsha konke mangijova wena sajika izinto ngimthole nowami ngiyamthelela